Hey, bona. Bukani, bukani, bukani guys, bukani. Bukani into abasenzayo le point, bukani. Bukani. Bukani into abasenzayo le point, bukani. Bukani point basenze njani? Bukani guys. Oh, bukani. Waza la, waza sotshengisa amaphoyisa, waza, waza. Ngiyabona into abayenza kubantu. Ngiyabona into abayenza kubantu. Hayi, kusho ukuthini ukuthi osabayo emuva? Ngitshela abantu bathi uthi ngemuva, yini lo eshoyo wena? Isho ukuthini lento eshoyo ukuthi uzongitshela ukuthi umuntu osabayo uyaphezulu? Kusho ukuthini lokho ukuthi abantu bathelwa ngopharishi? Uyabheda wena lento eshoyo, uyabheda. Kusho ukuthi abantu bathelwa ngopharishi ukuthi asithi abayasabayo bemuva. Uyangibhedela wena, uyabheda wena, uyabheda wena esho njalo. Hawu, wena esho njalo. Ukhonile lo sisi, uba wena uthi kanjani? Uba wena uthi kanjani? Akuset man. Akuset. Hlama. Ha. Hawu. Isaba makwerekwere. Nisaba makwerekwere, nisijwayeza namakwerekwere nina la. Usho ukuthini ukuthi abakhaya? Lamasenja. Ha. Hawu. Yini wena le show lenja? Hawu, usho ukuthini methu umuntu akathelwe kanje ngoba nakho se abayemuva. Uthi the reason bethelwa ingoba bathi mina ngithe osabayo ka emuva, yini le ngishoyo? Udotwani lo shoyo? Udotwani lo shoyo le phoyisa? Ngijwayeze amasimba. Ngicela nilibuke le phoyisa, nibukeni, bukeni. Uzongibuza, uzongitshela ukuthi mina musungiphusha kanjalo, musungiphusha. Musungiphusha, ungangithinti mina. Hawu, mase ukhulumela udoti bese uzongiphusha. Hawu. Hawu. Ujika uthi lo uthi thina ithina esibaprovokile ngoba mina ngithe osabaya ke emuva. Kusho wena mani. Hawu, musukuqamba manga, kusho wena. Ha. Hawu. Nangu umuntu eyiqamba amanga la. Ha. Doti nje amaphoyisa, ubheke leli phoyisa lizositshela ukuthi ithina esiprovoke amazayizayi. Uthi thina sibaprovokile. Nangu, nangu. Uzothi abantu abathelwe ngopende ngoba ithina sibaprovokile. Sidakelwa la. Hawu. Buka abantu banjani, buka abantu banjani, buka. Buka, buka abantu banjani, buka, buka. Sijwayela amasimba. Buka, buka abantu, buka abantu banjani. Bathi babathela ngetinasi la, la epoint. Babathela ngetinasi la. Sijwayela kabi lezinja. Hawu. Basijwayela amasimba laba. Kahle kahle saphothoba kahle kahle lana. Basijwayela amasimba. Hawu. Wasifresh uyibonile nje. Thina nani ibhadi apha eqhamuka khona. We pleasing all the South Africans abakhona la eThekwini. Basijwayela kabi. Badinike manje baze la. Basijwayela kabi. Bonke okhona la akaze Buka lezinja zithela sinenkinga la ekhona la. Buka zizosithela. Manje sihlanganeni usuku uhlangane. Azanginyanyisa mina lamaphoyisa. Lithini iphoyisa lizositshela ukuthi thina sibaprovokile. Eliphi lamaphoyisa? Nayi lapha la. Asanginyanyile. Banqaba ukuyakubona. Banqaba ukuyakubona. Eh, uyanqaba ukuyakubona. Buka, buka, buka. Nayi, nayi. Uthi thina sibaprovokile ukuthi beze bethelwe ngopende, nangu lapho bazotshengiswa, nginyanyisa nje mina. Ha. Buka bazojijela izinto, buka, buka. Buka lezi ihlama. Buka lezi ihlama zizosijijela ngezinto la. So we are marching and the people in that building started throwing paint on people. You must see them, they black all over. Now they're throwing things out the window. And the police are saying that we provoked them. How are you saying that? That policeman over there, let me show you. He said that we are the ones that provoked these people to throw things on us. What kind of rubbish? rubbish is that? Did you ask him what it means by you guys are provoking? He's denying it now. He's denying it now. Yini? Yini? Nangu uphi? Ngifuna ukutshengisa iy'ntatheli zimbona be-famous. Nangu, nangu, nangu. This one, nangu. Yes, we're asking them to go and help the people that have been hit with paint. And he decides to tell me that it's our fault we provoked them. How did we provoke people by marching on the roads of our country? Police mustn't do shit here. Look at them hitting people now. Bashwayela kabi laba. Sisu right? Uyancinza? Fanele esibhedlela. Fanele esibhedlela. Bapha abanye. Lento engathi lelokhuza phakathi. Yabo, sihamba sodwa la, lezi nja zamaphoyisa ifana nabantu babo labo. Ha. Hawu. Asamile emnyango kanti. Jwayela kabi amaphoyisa. Nangu umuntu ophosa ipende lapha. Nangu. Bamazi kahle, ngithi bathi thina sibaprovokile. Yini leyo? What is that? Sibaprovoke ngokuthini? Amaphoyisa asidayisa. Amaphoyisa athulathini. Hayi, asibuyeni eyamaphoyisa, asibuyeni siyibheke bafowethu. Ngicela mina sisi siqoqa abantu, cause umuntu ozoba nenkinga Abasala ngopende nje namaphoyisa wabathi. Batsheleni bahambe, tshela amashele, siqhubeni sephambili. Kodwa le phoyisa alihambe, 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 alihambe. Zwakele, musani ukudedela le phoyisa lekhuluma ukusidelela la. Abahambe lo. Yini la ishoyo ukuthi thina siprovoke abantu? Provoke abantu kanjani lapho ngiyambiza ngithi ngicela nizobuka abantu ukuthi bayalimala la. Hawu. Ulimalanga? Ubuhlungu? Fanele nizame ukuya esibhedlela. Fanele nizame ukuya esibhedlela. Ngeke bamkhiphe, ngeke, ngeke. Amaphoyisa ngeke bamenze lutho. Amaphoyisa ngeke amenze lutho, akahambe, akahambe, uzosikhulumela udoti la. Ha, hawu. Nangu umuntu esijwayeza namakwerekwere la. Ha, hawu. Abantu balimele la. Buka, buka kanjani, buka kanjani abantu, uyancinza lento. Uzositshela ukuthi thina sibaprovokile. Benze phambi kwami bese beyihambe abantu. Benze phambi kwami. Uthi thina sibaprovokile, indaba sithi osabayo akeze akaye ngemuva. Ngizoprovoka mina. Yadakwa nje lo. Akahambe nje. Ayikho bento asiza ngayo. I'm annoyed. Hawu. Amaphoyisa sijwayeza nabantu la. Hawu. Once again, Leli leli lithi wena provokayo. Sijwayela kabi, asamela, Let the leaders. Okay. Asime la. Organize kahle. Asime. Sijwayela kabi. Babangaphi? All right, South Africans. All right, siyangena point manje. Masingena, ngicela siqale nje sime sonke, sonke kuthule la. Bathule basibuke nopende babo. Njengamanje ngicela sicule i-national anthem yase-South Africa. Ngoba sise-South Africa, asikho eNigeria. Sise-South Africa, asikho eNigeria. Socela i-national anthem iqale bo lapho sidlale, sidlale. Cela nime ninganyakazi, ninganyakazi. Eh? Siyakhala khona amaphoyisa. Ziyakhala abafana bakithi. Ziyakhala. Yilada. Lona le sijwayela. Sengathi ngiyigwelekwele. Uze uzongitshela indaba yokuthi ngithimisela abasho izinto zokuthimisela bangithandi. Nali ibhadi bo. Mina sengathi ngiyigwelekwele, sengathi balikhokhele. Alisekho ngilazi. Jwayela kabi. Baqoshe bathi alihambe. Asinalo uvalo. Buka nje kuvaliwe. Uvale yonke into. Uvale yonke into la buka. Bavale babaleka. Bavale yonke into. Usithu.